Sicela ukubabingelela abazalwane egameni elihle lomfowethu uKristu inkosi yethu. Amen. Namhlanje sisaqhubeka naso isifundo esitholakala encwadini kaDaniel 8. Senza ingxenye yesibili. Isihloko sakhona esithi inqama nempongo. Sicela sithandaze. Baba uhlale ekhaya lasezulwini, isenkosi uJesu Kristu. Sibonga isipho sokuphila. Sibonga izwi lakho Nkosi ohlezi usinika lona ukuthi sikwazi ukuqonda ukuthi kwenzakalani nesiphetho siya kuba yini. Nkulunkulu usazokhuluma njengamanje, siyakuncenga ukuba uthulise konke ukuxokozela okungase kwenza ukuba izwi lakho lingazwakali noma lingamukeleki empilweni zethu. Sifisa ukukuzwa Nkosi, yenza ukuthi nathi silangazelele njengoba ulangazelile Nkosi ukuba sikuze uma ukhuluma. NgoJesu siyakhuleka, amen. Ngiphinde ngiyababingelela abazalwane egameni elihle lomfowethu uKristu inkosi yethu, amen. Sasigcina sifunde uDaniel 11. Yebo, sasigcine kuvesi 11. Kodwa esakushoyo esagcina sikhulumile ku-part 1, sagcina siba nokuqonda ukuthi kahle kahle kukhona i-pagan Rome, kwase sekuba khona i-papal Rome. Kwenzeka ngendlela okwenzakala ngayo. Kubonakala ngathi i-pagan Rome, le Rome yobuhedeni, lapha amaRoma ayehamba khona ngobuzwe bawo, yabo, njengoba engaxutshwe na-Christianity, kwangathi iyaphela, sekuvuka i-papal Rome. Sabona ukuthi no, safundiswa sathola esifundweni ukuthi i-pagan Rome kahle kahle lobu Roma, i-paganism, ubuhedeni noma ubuqaba abuphelanga, kodwa baqhubeka buqhutshwa yi-papal Rome. Sebugqokiswe igama lokuthi kuthiwe yi-Christianity, yabo, uKristu. Yingakho uzothola ukuthi ngaphansi kohlelo lokukhonza kobuRoma kunamasiko noma kunemikhosi eminingi egujwayo, kodwa engekho eBhayibhelini. Othi uma usuyilandela yisiko noma imikhosi eyayiqondene nesizwe samaRoma. Ukwenza isibonelo nje, angithi namaZulu anemikhosi yawo. USeptember kade kugujwa usuku lokuzalwa kukaShaka. Kube ukuthi-ke uma sesifuna ukukhohlisa abantu-ke, asisezukusho ukuthi mhlampe kuwusuku lokuzalwa kukaShaka. Angithi siney'thixo zethu nathi njengamaZulu. Khona onomkhubulwane, khona onomdedezi, iy'thixo zabantu zamaZulu under i-paganism noma ubuqaba babo. Uma ngisho ubuqaba ngisho inhlamba, akusiyona inhlamba egama ubuqaba. Yabo, kodwa ngiqonda ukuthi kungamataniswe nakancane ne-Christianity. Kodwa sithi uma sesigubha lezi iy'nkolo, le mikhosi yethu noma lamasiko ethu, bese sibiza ngegama ukuthi mhlawumbe ubuKristu. Abantu abaningi belandele bethi balandela inkolo yobuKristu, kanti cha, thina amaZulu sizigubhela amasiko ethu njengamaZulu. Yileyo nto-ke yenzeka under ubukhatholika. Abantu abaningi beza bethi bakhonza uJesu Kristu, of which uma sekufikiwe laphana bakhonza amasiko under i-papal Rome, basaqhuba yona i-paganism. Bakhona imikhosi namasiko obuRoma abaqhubeka nawo, bona bezitshela ukuthi kuwubuKristu, ngoba i-pagan Rome ya-remoldwa into i-papal Rome. Kahle kahle nje basayiqhubela wona amasiko abo, kuwukuthi bakhohlise ngokuthi bawabize ngegama lobuKristu. Khona i-quotation etholakala elotshwe u-Adolf Harnack. Ungamguglisha noma ungafuna nje iy'ncwadi zakho. U-Adolf Harnack wayekhuluma ngaphansi kwesihloko esithi, what is Christianity? Usethi lumnumzane, whatever Roman elements the barbarians and Aryans left. Okay, ngifunda lapho nalapho umzalwane eqhubekele nekhaya, yasho ukuthi nanoma imaphi ama-elements, okay, ama-barbarians nama-Aryans akushiyayo, kuthiwa kwanikezwa ukuba kugadwe noma kuqashwe umbhishobhi waseRome. Lo mbhishobhi wayewu-chief person ngaphansi noma emva kokuba i-Roman i-Roman Empire inyamalele. So ibandla laseRoma la manage ukuthi liziphushe lona
labasendaweni lapha khona lasebenza kanzima laziphusha laba basendaweni lapha elibizwa khona Roman World Empire yabo. So uyabeka lo mnumzane ukuthi leyo nto okuyinto esaqhubekayo ukuthi iRome ikwazi ukuphatha umhlaba wonke yabo. Kuyasho ukuthi le empire kahle kahle ke ayibhubhile kodwa it has only undergone a transformation yabo. So kuthiwa it governs the nation. iRome lana ibusa zonke, ibuse izizwe eziningi izizwe zonke. It is a political creation, angithi yabona, and as imposing as a world empire yabo, because the continuation of the Roman Empire. So the Pope, who calls himself King and Pontifex Maximus, is Caesar's successor. Okay, ngisacela ukuqhubeka la. Kuthiwa ivesi sesilifundile kuthiwa ke kwakukhona ingxenye ethi ke place of his sanctuary was cast down yabo. Uma kuthiwa igama elithi his yabo li-refer kumadeli noma ali-refer under i-pagan Rome. So ku-interesting ukubheka la ukuthi igama elithi sanctuary, like generally igama elithi sanctuary abanye bathi i-Mikdash, i-Mikdash linga-refer indawo engcwele yokukhonza uNkulunkulu noma indawo engcolile futhi yabo, okuyinto engayijwayelekile. Kodwa lokhu uyakuthola uma ufunda incwadi eka-Isaiah 16 verse 12. Ngicela nje ufunda ukuphuthuma ngelapha encwadini Isaiah 16 verse 12. Isaiah 16 verse 12 uma ufunda uthi, kuyakuthi lapho uMowabi esebonakala azikhathaze endaweni ephakemeyo, aye endlini yakhe engcwele ukuba athandaze, angaphumeleli. Amen. Mowabi aye endlini yakhe engcwele ukuba athandaze, angaphumeleli. Uma sukhumbula kahle vele uMowabi uyisizwe sasingenzi neze kahle phambi kwamehlo kaNkulunkulu. Uma uzofunda futhi incwadi ka-Isaiah u-28 noHezekiel u-28 uverse 18, wona ufunda kanje. Incwadi Ezekiel 28 uverse 18 wakhona uthi, ngobuningi bobubi bakho ekuthengeni kwakho okungalungile ungcolisile izindlu zakho ezingcwele. Amen. Iyaqhubeka ivesi ethi, ngase ngiphumisa umlilo phakathi kwakho wakuqeda, ngakwenza umlotha emhlabeni emehlweni abo bonke abakubonayo. Kodwa bengifunela engxenye ethi ungcolisile izindlu zakho ezingcwele. So siqonda ukuveza ukuthi kahle kahle igama elithi sanctuary kuyenzeka li-refer indawo e-right noma indawo engcwele yokukhonza, futhi at the same time liyenzeka li-refer indawo yokukhonza at the same time engcolile, iyakwazi ukungcola indawo yokukhonza yabo. So i-pagan Rome kwakukhona indawo yayo indawo yayo yokudumisa ekwakuthiwa ise-Pantheon yebo. Ikhona laphana eRome. Kuthiwa i-Pantheon noma le ndawo ngishuthi nje kwakuyisigodlo laphana se-pagan Rome. AmaRoma, angithi amaZulu, isigodlo samaZulu silaphana kwaNongoma, lapho okuhleli khona isilo, lapho kuhleli khona inkosi yethu njengamaZulu, inkosi yamaRoma. Ngithi uma ufuna ukwazi kahle ngobuZulu uyalapho, uyakuleyo ndawo. So kanjalo-ke ne-pagan Rome yayinesigodlo sayo lapho khona kwakunobunzulu indawo yayigqatsha ngawo njengesizwe samaRoma. So kuleyo ndawo kwakuseRome endaweni yase-Pantheon. Kuthiwa le ndawo yalahlekelwa ubukhulu nokuhlonishwa kwayo la mhla uConstantine
esusa isihlalo sakhe sokuphatha eRome esisa lapha neConstantinople e-East ngo-330 AD. Kwathi uRomulus Augustus, owayaziwa ngomncinyane or a diminutive Augustus, yena waba wokugcina kuma-imperials alapha ne-West until naye wasusa isihlalo sakhe naye esisa laphana eConstantinople ngo-476 AD. IRome nePantheon, lesi sigodlo sayo sePagan Rome, sokukhonza, yabe isibonakala ingasagqamile, but it faded into the background as Papal Rome absorbed the pagan idols. So bangasaba bikho ulutho olugqamile ngePantheon eyayisigodlo sePagan Rome, kodwa kahle kahle yabe izinto ezenzeka khona kwaba ngathini iPagan Rome yaba njenge-background, ngoba iPapal Rome yathatha zonke iy'mfundiso zePagan Rome nakho konke ukukhonza kwayo iy'thixo namasiko ayo yakuphakamisa ngegama lokuthi kuyi-Christianity. Ngiyaxolisa, angiqondile ukugqugqumezela amasiko, kodwa yabona ukunokuthi umuntu mhlampe khona umuntu othi yena ngumZulu phaqa, khona othi ngumXhosa phaqa, kodwa mase bakhona mhlampe umuntu owuNgobese noma owuNtuli athi yena mina ngiyiRoma, yabo, kodwa uma umbheka isikhumba sakhe simnyama. Ukukhohlisa okwenziwe eRome, ithathe izizwe ngezizwe yazifundisa amasiko azo. Shosho umuntu useshiya isiko lakhe lokuba umZulu, ethi uyikhatholika, ebiza amaqhawe, yabo, oCaesar, Julius Caesar, Augustus Caesar, amaqhawe amaRome, gubha imikhosi yesinye isizwe. Yabo, angisho ukuthi gubha amakhosi akho, ngoba nakhona kwakhona osenza ngakhona nodinga nobani bani esiZulu. Lokho ngiveza ukuqonda ukuveza ukuthi-ke bese sekuthiwa yi-Christianity, akuyona i-Christianity, abantu bagubha amasiko. Kuthiwa iPapal Rome absorbed lobo ubuRoma bamanje-ke obuholwa uPapa, bathatha lonke ubuhedeni basemaRomeni, iy'thixo zakhona namasiko ayo iRome, ayiphakamisa, ayibiza ngokuthi Christianity, yabo. So konke lokhu kubhaliwe, khona ivesi ebhaliwe kuSambulo 13 verse 2, la khona uDragon oyisimbolo lePagan Rome enikeza isihlalo sakhe kwiPapal Rome, yabo, esasikhona kuphi lapha neRome. Ngisacela ngokungapholisi maseko ukuthi njengamanje ngifunde uverse 8 encwadini yakhe uDaniel. Ngifunde uverse 12 khona lapha encwadini yaDaniel 8. Uverse 12 athi yena, kwabekwa impi yokulwa kanye nomnikelo oshiswa imihla yonke ngesiphambeko, lwaphonsa phansi iqiniso, lwenza njengentando yalo, lwaba nempumelelo, yabo. English kuthiwana an host was given him against the daily, yabo. So igama lithi host, kwabekwa impi, angithi kwabekwa impi la kusetshenziswe igama lithi host. Kahle igama lithi host noma impi lisho abantu abaningi, yabo. So abantu abaningi banikelwa ebuphapheni, yabo, sekuthiwa bangamakhatholika, yabo. Kahle kahle banikelwa, ungathini, banikelwa noma bakholwa, balandela uPhapha, yabona, ubuPhapha, of which behind uPhapha uziveze yinye into, kodwa uziveze umKristu, kodwa behind yena kukhona ipaganism, kukhona amasiko noma kukhona izinto ezingobuRoma ezingekho ngoKristu, uyabo. So abantu abaningi banikelwa ebuphapheni noma kule nkolo yobuRoma yobuPhaphasi. Kwakukhona insizwa okuthiwa uClovis. uClovis wayeyinkosi laphana, inkosi yamaFranks, owathi ekugcineni uClovis oyinkosi yamaFranks waphenduka waseseba yikhatholika ngo-4
96 AD. uClovis igama lakhe Clovis, uma mhlawumbe umzukwane ufisa ukudlisha ngayo noma ukuthola ngayo lapha ekhaya. Le nsizwa yabe siyinikela ukuthi yaphenduka yaba yikhatholika, yabo. Yangagcina lapho yaqhubeka yashumayeza yaguqula abantu abaningi basusa kuma-pagan nations ukuthi hhayi yekani lamasekeni ayabheda. Angithi yabo ake abantu ababayama-pagan noma amaqaba amaningi lapha ne-Western Europe nabo baba amakhatholika, yabo. Lokhu kwenziwa emva kwempi futhi kuyisivumelwano sokubuyisana. Kwathi ngo-508 AD uClovis nempi yakhe yonke babe sebenamandla laphana, sebenalobudlelwane obuhle noPhapha. Umsebenzi wabo waphela futhi waba impumelelo. Lasifunde uDaniel 8 uverse 13 kuya ku-14. Uvesi 14 uthi ngase ngizwa ongcwele ekhuluma nomunye ongcwele wathi kulowo owakhuluma, uyakuba khona kuze kube nini lo mbono womnikelo oshiswe imihla yonke nesiphambeko esichithwayo sokuba kukhashelwe indlu engcwele nempi kunyathelwe phansi na? Uvesi 14 wathi kimi, koze kube yizikhathi zokuhlwa nezokuswa eziyizinkulungwane 2,300 bese yihlanjululwa indlu engcwele. Okay, 2,300 days. Isiprofetho lesi. Kahle kahle lo 2,300 days u-2,300 years iminyaka ngoba isiprofetho. Ngicela usifunde incwadi yaHezekiel 4 uverse 6 ngoba khona isifuna sikuthola lapha encwadini yaHezekiel 4 verse 6. uHezekiel 4 verse 6 ufundeka kanjena. Excuse me. Uthi nxa usuziqedile lezi uyakulala ngohlangothi lwakho lokunene uthwale ukona kwendlu yakwaJuda. Ngikunqumele izinsuku ezingama40, yilolo nalolo suku lube ngunyaka. Amen. No, 2,300 days. Actually, 2,300 years lo. Ngoba isiprofetho lesekukhulunywa ngaso. Kodwa sizokufunda lokho, sizofakazelwa iBhayibheli kulokhu esengikukhulumile. Uma kukhulunywa ngokuhlanzwa kwethempeli, umbuzo uzothi yini i-sanctuary? And sanctuary must be cleansed. Angithi yini i-sanctuary? Yini itabernacle? Yabo. Uma sibuka ama-text ambalwa ukuthi sikhuluma ngani. Ngizocela ngenxa yesikhathi ngizocala nje ukuthi ngizowashiya ama-references, ngizosho ukuthi ivesi bani vesi bani. Ngicela ukuthi kungabi yiwo wonke amavesi engizowafunda in detail. Exodus 25 uverse 1 kuya ku-9. uNkulunkulu laphayana ululeka uMose ukuthi makamakhele itabernacle noma i-sanctuary kuwo bonke abazonikela ngey'nhliziyo ezivumayo kubantwana baka-Israyeli ukuze uNkulunkulu azohlala phakathi kwabo, yabo. So uMoses wayezokulenza itabernacle ngendlela uNkulunkulu amkhombise ngayo lona entabeni yaseSinayi, yabo. Leli tabernacle lezokwenziwa uMoses kwakuyitabernacle noma kuyi-sanctuary yasemhlabeni. Uma usubuya uya encwadini yamaHebheru 8 uverse 1 noverse 2 uzobe usuyanothisa ukuthi lapho uNkulunkulu wayesekhuluma ngetabernacle lasezulwini, yabo. Itabernacle lasezulwini lona elingenziwanga izandla zomuntu, yabo, elenziwe uNkulunkulu uqobo. Kuleli tabernacle lasezulwini ukhona umpristi omkhulu ohleli ngakwesokunene sikaNkulunkulu isihlalo, uNkulunkulu omkhulu uNkulunkulu Baba ezulwini. Kuthi angifundi, ngicela ukuyifunda nje ngamaHebheru 8 verse 1 verse 2.
Uthi kepha okuyindikimba kwesikushoyo yilokhu, sinompristi omkhulu onjalo sewahlala ngakwesokunene sesihlalo sobukhosi somkhulu emazulwini. Isikhonzo sokungcwele nesethebanakelwe lempela elamiswa yinkosi kungemuntu. Amen. So uNkulunkulu lapha entabeni yaseSinayi ukhombisa uMoses ukuthi makenze isanctuary noma makenze ithabernacle ngoba ufuna ukuhlala phakathi kwabo abantwana baka-Israyeli. Uyamkhombisa ukuthi akalenze nje. UMoses akalidizayinanga ithabernacle ngokucabanga kwakhe, kodwa waye uNkulunkulu wambukisa ithabernacle lasezulwini wasethi-ke akenze nje okunjalo-ke lapha emhlabeni. Amen. Yebo kunjalo. So kusobala ukubona ukuthi khona ithabernacle elisezulwini. Leli thabernacle futhi yithabernacle lempela. Ukusho lokho uverse 5 khona lapha encwadini yamaHebheru lapho nje khona bekhonza abantu laba emhlabeni kuthiwa bekhonza kuwumfanekiso nesithunzi sokusezulwini njengokuba uMose wayalwa esazokwenza ithabernacle ngokuthi bheka wakwenza konke ngesifanekiso owaboniswa sona entabeni. Amen. So yona le chapter yasitshela ukuthi ithabernacle noma isanctuary yasemhlabeni yenziwa ithathelwa kwithabernacle lasezulwini. Yabo, leli pattern leli la uMose walikhonjiswa lona esentabeni yaseSinayi. Sithola ubudlelwane phakathi kwalamathabernacle amabili. Khona ithabernacle ekuthiwa yi-type, bese bakhona ithabernacle elibizwa ngokuthi yi-antitype. So uqonda elangempela noma elasezulwini noma leli lasezulwini elibizwa nge-antitype kufuneka ubuke ipattern, yabo, elibonakala lisobala leli lasemhlabeni eliyisymbol ye-type eyiqiniso. So elasezulwini ithabernacle lasezulwini liyiqiniso elibizwa ukuthi lini liyi-antitype. Angithi yabo. So ithabernacle la emhlabeni uma uzokhumbula kahle sazenza bazalwane iy'fundo zethabernacle noma isanctuary uzawukhumbula uma ubuke lezi iy'fundo ey'ndala zilapha nje ngasekuqaleni. So sekuyi-revision lena njengamanje uDaniel 8 uverse 14 akasibeka kuyona. Yebo sekuyi-revision. So ithabernacle lasemhlabeni lalinama-apartments noma lalinamakamero amabili. Elokuqala wawuthi uma umpristi engena eyokuqala engena kulona bakwaziwa ngokuthi indawo engcwele, bese lilandela ngekamero lesibili elaliziwa ngokuthi lona yindawo engcwele. Endaweni engcwele uma uzofunda Exodus 26 ufunde nje uverse 33 kuya 34, endaweni engcwele uzothola ukuthi kwakukhona umphongolo wesivumelwano. Uyakhumbula? Bese kuba khona ubukhona bukaNkulunkulu. Ubukhona kaNkulunkulu, uNkulunkulu wayehlala lapha na endaweni engcwele esihlalweni somusa. Yabo, lapha esihlalweni somusa uNkulunkulu wayekwazi khona ukuxhumana nabantu, exhumana nabo ngompristi. uNkulunkulu wayekhuluma nompristi, umpristi bese kuba yena oxhumana nabantu. Yabo. Uma ufunda Exodus 25 verse 21 kuya 22 uqhubeka nawo ungasizakala kakhulu. Kodwa lifakazela esikhuluma lamavesi afakazela esikukhuluma njengamanje. Kodwa ithabernacle lasezulwini lalingavulwanga, was not opened. Yabo, kodwa into ukuze lalizokwazi uku-operate noma ukusebenza ithabernacle lasezulwini kwakufuneka ukuthi but the heavenly sanctuary was not open until the close of the earthly sanctuary. Ithabernacle lasezulwini lalingeke lize likwazi ukuvuleka noma aqala ama-services akhona. Kwakufuneka ukuthi kuqale kuyekwe ukuvalwe leli lasemhlabeni bese kuba yima kuvulwa elasezulwini. Laliyovuleka kanjani elasezulwini? Laliyovuleka la uKristu khona esebethelwe. Mase uKristu ekubethelweni kwakhe uyena wayezobe njengompristi omkhulu wayezobe sekwazi-ke ukungena endaweni engcwele ethabernacle lasezulwini engena ngegazi lakhe.
uqobo. Matewu 27 verse 50-51. Khona ivesi engifisa ukuyifunda la Matewu 27. Excuse me. Verse 50 kuya ku-51. Uthi uJesu wabuye wamemeza ngezwi elikhulu wafa. Bheka-ke isihenqo sethempeli sadabuka kabili kusukela phezulu kuze kufike phansi. Umhlaba wazamazama, amadwala aqhekezeka. Amen. Ngoba sike sasho sithi ithabanakele kwakuyindlu eyayidivayideke kabili. Yayihlukaniswe kahle kahle ikhethini elalitikhe ngendlela eyisimangaliso. Umpristi wayengena njalo endaweni engcwele, kodwa wayengena kanye endaweni engcwele. Wathi uma eqhuma kwakuhlukanise ikhethini, uJesu Kristu wathi uma esafela phetheni lelo khethini noma leyo veil yadabuka isuka phezulu kwaze kwayoshaya phansi. Kunjalo. Yebo. Kusukela phezulu kuze kufike phansi. Excuse me. Uma ufunda amaHebheru 9 uverse, uphinde futhi ufunde incwadi yamaHebheru 9 uverse 8 kuya ku-verse 12. Afundeka kanjena. Hebheru 9 verse 8. Umoya ongcwele etshengisa lokhu ukuthi ayikabonakaliswa indlela endaweni engcwele lisemi ithabanakele lokuqala, elona lingumfanekiso kulesi sikhathi samanje, okulethwa ngawo umnikelo nomhlatshelo engenakumenza okhonzayo aphelele maqondana nonembeza. Kodwa yona kanye nokudla nokuphuza nokugeza okuyizinhlobonhlobo iyizimiso zenyama kuphela ezibekiweyo kuze kufike isikhathi sokuphelelisa kwezinto. 11. Kepha lokhu uKristu esefikile engumpristi omkhulu wezinto ezinhle ezizayo, wadabula ithabanakele elikhulu neliphelele kunalelo, elingenziwanga ngezandla, okungukuthi elingesilo lalokhu kudalwa. Wangena kanye kuphela endaweni engcwele, kungegazi lezimbuzi nelamathole, kepha ngegazi lakhe ezuzile ukukhululwa okuphakade. Amen. Sicela ukumangalela ivesi, ukufunda amavesi. Ngizowenza nje, ngizowakhuluma nje. So siyabona uverse 11 nakuverse 12 amaHebheru 9 umehluko omkhulu phakathi kwey'nkonzo ezenzeka kwithabanakele lasemhlabeni, la umpristi okwakufuneka enze iminikelo yey'mbuzi neyamathole, yabona, noma yezimvu. Bese kuthi kuverse 6 la siyathola ukuthi uKristu wenza umfanekiso, ngathini, wenza umhlatshelo, i-sacrifice eyodwa kuphela. Wayengadingi ukuthi lokhu kwenziwa yena enze umhlatshelo nomunye umhlatshelo wey'lwane njengoba bekwenziwa kwithabanakele noma kwi-sanctuary yasemhlabeni. So njengamanje sesibonile ukuthi kune-sanctuary emhlabeni, ikhona futhi ezulwini, and ama-services azona zonke lezi omabili amathabanakele khona iy'nkonzo ezenziwayo kuwona. So okokuqala ithabanakele lasemhlabeni, then elasezulwini. Sidinga ukubona ukuthi izinkonzo ukuthi kulezi iy'nkonzo ukuthi ithabanakele lihlanzwa kanjani, ngoba la kuDaniel kukhulunywe ngendaba yokuhlanza ithabanakele. Okwesibili ukuthi lihlanzwa kwini, uyabo. So the fact ukuthi le cleansing noma lokhu kuhlanzwa kwethabanakele kuhlanzwa ngegazi, lokhu kusikhombisa ngokusobala ukuthi akusikhona nje ukuhlanzwa kokungcola nje kwe-physical impurity, kokungcola kwangaphandle, uyabo. Njengoba igazi
lingeke lize likwazi ukuhlanza ukungcola kwangaphandle. Uma kungcolile la endlini ngesikorobhe ngegazi, obviously sidinga amanzi. Umuntu uma engcolile noma engawashili udinga amanzi. So uma kukhulunywa ngokuhlanzwa ngegazi sesiyabona ukuthi no, akusikhona ukungcola kwangaphandle. This is not a physical impurity, as blood will not accomplish this. Yabo. So lokho kusho lokho ukuthi akusiyona i-physical impurity izulu elidinga ukuthi ihlanzwe laphaya, ngoba kukhulunywa ngokuhlanzwa kwethempeli, bese sikhunjana manje sesikhuluma ngokuhlanzwa kwethempeli lasezulwini. Isizathu sibekiwe ukuthi yindaba lokhu kuhlanzwa lokhu kwenziwe ngegazi, ukuthi yindaba lokhu kuhlanzwa kwenziwe ngegazi. Umbuzo usho njalo. Isizathu sibekiwe wona amaHebheru 9 verse 22 athi, yebo, cishe zonke izinto zihlanjululwa ngegazi ngokomthetho. Ngaphandle kokuchitha igazi akukho ukuthethelelwa. Amen. Sesiyayithola-ke impendulo la. So we conclude ukuthi umsebenzi okufuneka wenziwe laphana kahle kahle ukuhlanzwa kwesono. Ngakho umsebenzi wokuhlanzwa kwethempeli noma umsebenzi wokuhlanzwa kwesanctuary akusiwona umsebenzi wa physically njengoba ungenziwa yinoma ubani, kodwa umsebenzi wokuhlambululwa noma ukuhlanjwa umuntu egezwa isono. Amen. Amen. Umbuzo uzothi, kodwa isono sifike kanjani kwi-sanctuary anyway? Uma uzokhumbula lapha encwadini Leviticus, uyakhumbula Leviticus 4 verse 1 kuya ku-7. Ngicela ukuthi ufunde mzalwane lo Leviticus 4 verse 1 kuya ku-7 ekhaya. Mina nje ngizofunda lapho nalapho ngenxa yesikhathi side kakhulu sifunda. Into engisacela nje ukufunda lapha uthi uverse 1 wakhona. UJehova wakhuluma kuMose wathi, yisho kubantwana baka-Israyeli uthi, uma umuntu ona kungengamabomu kuyo imiyalo uJehova ayale ngayo ukuthi akunakwenziwa akwenze noma yikuphi, uma kungumpristi ogcotshiweyo wone kanjalo aze ahlisele abantu icala, wonikela kuJehova ngesono sakhe one ngaso iduna elingenasici, kube ngumnikelo wesono. Amen. Uverse 40, ayiyise inkunzi ebusweni bukaJehova ngasemnyango. Umpristi ngasemnyango wetende lokuhlangana abeke isandla sakhe enhloko yenkunzi, ayihlabe inkunzi phambi kukaJehova. 5. Umpristi ogcotshiweyo wothabatha igazi lenkunzi alilethe ngasemnyango wetende lokuhlangana. 6. Umpristi agcobhoze ngomunwe wakhe egazini, afafaze ngegazi kasikhombisa phambi kukaJehova ngaphambi kwesihenqo sendlu engcwele. Bese uverse 7 athi, umpristi abhece igazi ezimpondweni ze-alithare lempepho echaphukayo phambi kukaJehova elisetendeni lokuhlangana lonke, elinye igazi lenkunzi olithulula ngasesinqeni se-alithare lomnikelo wokushiswa elisemnyango wetende lokuhlangana. Amen. Besibuza la ukuthi isono kanje singene kanjani vele kwasekuqaleni kwi-sanctuary. Lamavesi sesifunda kuwona. Siyabona iprocess yesono, yomnikelo wesono. Ungafunda no chapter 1 wonke Leviticus chapter 1 wonke. Lapho uzobona ukuthi khona umhlinzekelo owenzelwe bonke abantu ukuthi bekwazi ukunikela, yabo, ukunikela uma kukhona isono abasenzile. Ikhona i-provision eyenziwe ukuthi wonke umuntu akwazi ukuletha umnikelo kuyo le ncwadi ka-Leviticus 1. So ukuze uma uhluleka mhlawumbe ukukhipha inkunzi, yabo, mhlawumbe uzoletha imvu, yabo, ngoba imvu lali-mostly recognized njengoba unoJesu Kristu naye futhi ebizwa ngalo, angithi yabo. So
uma wawonile laphana wone ngokungazi kwakufuneka bekhona wawukwazi ukuthi ungaletha umnikelo wemvu engenasici yabo. Uma ufunda uLeviticus 1 verse 10 kuya ku-11 ubuthini uLeviticus 1 verse 10 kuya ku-11 uthi u-10 okhona, uma umnikelo wakhe ungowemihlambi owasezimvini noma owasezimbuzini ube ngumnikelo wokushiswa, wonikela ngeduna elingenasici, alihlabe ngasohlangothini lwe-alithari olusenyakatho phambi kukaJehova. Amadodana ka-Aroni abaphristi afafaze i-alithari ngegazi lalo nxazonke. So kwakumele uma wonile uthathe izandla zakho uyibeke phezu kwekhanda yabo lesilwane lesi. Ngokwenze njalo uvuma isono sakho, usuvuma usinika lesi silwane esingenasici. Ngokwenze njalo ususa isono kuwe, usiyisa isono esilwaneni. Isilwane-ke sesizophenduka i-substitute yakho, noma uma ufunda uLevi 4 verse 4 shuthi ngoba ubunecala usushashe isono sakho ususivumile usinike isilwane nosusala usubonakala ungokhululekile. Isono sakho sisekuphi? Sesisesilwaneni njengamanje. Emva kokuthi wenze lonke lokho kwakufanele uthathe umese bese uyasinquma lesi silwane, bese kuthi isilwane besingenacala sife icala, sife ngoba sesitholakala sinecala, icala belikubona alisekho kuwe selilinikwe sona, bese siyafa isono. Ngokwenze njena-ke umthetho wawuzobe usunjani, usufezekile ngoba umthetho uthi the law requires the death of the sinner. Kahle ngomthetho umuntu owonile ubemele ukufa bese uthola ukuthi uyaphila, bese uthola ukuphila kodwa isilwane sesifile endaweni yakho ngosinqumo saligobhoza lelo gazi. Uyaqonda ukuthi bekumele kube nguwe lona ngobe mina noma ngobe umzalwane lapha ekhaya uyena owonile. So kahle usinqumo isilwane umpristi kwakufuneka ethathe igazi elikhongozele kwibhawu yabo, bese ligazi lesi silwane esesinqunyiwe esesinesono ngenxa yokuthi mina sengisusa isono sami ngasinika lesi silwane. Umpristi selithathile igazi laso engene naleli gazi esantuary alifafaze kasikhombisa phambi kweveyili laphana ngasendaweni engcwele ngomunwe wakhe. Emva kwalokho umpristi athathe futhi elinye laleli gazi alibhece laphana ey'mpondweni ze-alithare lempepho elingaphambi nalo kweveyili ngasendaweni engcwele. Bese isono somuntu ngalokhu ngenxa yokuthi usuvumile kwase sekwenzeka njena, nangenxa yokuthi ubulale imvu noma isilwane esingenasici, nangenxa yokunxusa kukampristi, lesi sono-ke ngaleyo ndlela sesibe sesisuswa-ke kulo muntu osenzile, bese sesithiwa lesi sono sakhe sesisikwisantuary noma sesikwithebanakele. So victim after victim, usuku nosuku, zonke lezi iy'nkonzo zazenzeka kuza iy'nhlobo ngey'nhlobo zezimvu noma iy'nhlobo ngey'nhlobo zey'lwane ey'ngenasici noma amaduna noma yini noma zimbuzi. Kuhlezi kuzoba khona amagazi, ukungena kwegazi kwisantuary kokusho ukuthi khona osevumile isono kwafa isilwane esingenasici. Leso sono nompristi uyanxusa, leso sono sesisukile umuntu, sesingene isono esilwaneni, bese lelo gazi lesilwane libhecwa lifafazwa ngendlela elifafazwa ngalo kwisantuary. So isantuary seba yindawo enezono zabantu. Excuse me, ngicela nje ukuthi umzalwane lapha ekhaya efunda amaHebheru 9 verse 6. Hebrew 9 verse 6 afundeka kanje athi, kepha lezo zinto zilungisiwe ngokunjalo abaphristi bangena njalo eThabanakele lokuqala befeza izinkonzo. Amen. So isantuary lalokhu liqhubeka njalo libe yindawo eyamukela izono zenhlangano yonke yakwa-Israyeli. Ngale ndlela-ke iyona ndlela-ke izono ebezingena ngayo kwisantuary. Sikhuluma zonke lezi ndaba ukuthi siyabona lapha kuDaniel 8 kukhulunywa ngendaba yokuhlanzwa
kwethabanakeli noma yokuhlanzwa kwesanctuary. Ithabanakeli njengamanje, okay, silidinga ukuhlanzwa, yabo. Lihlanzwa le ndlela ngoba kade lokhu lamukela izono. Ake sibukeni ukuthi lokhu kwakwenziwa kanjani. Lokhu kwakwenziwa inkonzo eyenziwa kanye ngonyaka. Kwakuba khona usuku ekuthiwa usuku lokubuyisana, a day of atonement kwabathanda isiNgisi, yabona. Lana kwakufuneka kuhlanzwe khona abantu nethabanakele nakho konke obekungcoliswe yisono. Ngisacela ukuthi ekhaya ufunde incwadi uLeviticus 16 verse 30 ujombe uye lapha ku-33 no-34, yabo. So usuku lokubuyisana lwaludila nokuhlanzwa kwethempeli noma nokuhlanzwa kwethabanakeli noma nokuhlanzwa kwesanctuary. Ngalolo suku kwakuba khona i-service especial eyayenziwa umpristi ongcwele. Uthola kahle uma ufunda amaHebheru 9 verse 7 athi, kodwa kwelesibili, ithabanakeli lesibili, kusho ikamero lesibili ngoba sithena ithabanakeli linamakamero, kushiwo khona ikamero lokuqala okuyindawo engcwele, base bakhona ikamelo lesibili, indawo engcwele. Athi-ke amaHebheru 9 verse 7, kodwa kwelesibili kungena umpristi omkhulu yedwa kanye ngonyaka, kungengaphandle kwegazi anikela ngalo ngenxa yakhe uqobo nangenxa yezono zabantu. Amen. So umpristi omkhulu wayenza unkatho, yabo, ey'mbuzini ezimbili. Kwakuba khona imbuzi okwakuthiwa ekaNkulunkulu, ekaJehova, yabo. Bese kuba khona imbuzi okwakuthiwa i-scapegoat, abanye bathi u-Azazeli, eyayimele uSathane. Uzofunda kahle, ufunde nje ekhaya uLeviticus 16 verse 8. Ngisacela ukuthi ulifunde uLeviticus 16 verse 8. Amavesi amaningi angizokwafunda, kodwa uma ngiwafunda ayikho inkinga. Leviticus 16 verse 8 uthi u-Aaron uyakwenza inkatho ngezimpongo zombili, enye inkatho ibe ngekaJehova, enye inkatho ibe ngeka-Azazeli. Shuthi lezi impongo eziwu-2 kuzoba khona impongo ezoba imbuzi kaNkulunkulu, bese bakhona futhi ezosimbalayiza ubani, u-Azazeli, shuthi uSathane loyo, yabo. Emva kwalokho uyonikela impongo noma imbuzi kaNkulunkulu njengomnikelo wesono, yabo. Ethathe igazi layo lempongo nale ndaweni engcwele alifafaze lapha esihlalweni sobukhosi. Uyakuthola lokhu uma ufunda uverse 15 wakhe uLeviticus. Uverse 15, abesehlaba impongo yomnikelo wesono ngenxa yabantu, alethe igazi lawo phakathi kwesihenqo, enze ngegazi layo njengalokho enza ngegazi lenkunzi, afafaze ngalo isihlalo somusa nangaphambi kwesihlalo somusa. Impongo kaNkulunkulu lena azobenza ngayo lokhu umpristi omkhulu. Leviticus 16 verse 8. Emva kwalokho enze umnikelo ngempongo noma ngembuzi kaNkulunkulu ube ngumnikelo wesono. Ethathe igazi lempongo eliyise endaweni engcwele sesiyaphinda alifafaze esihlalweni somusa njengoba kushiwo verse 15. Emva kwalokhu uzophuma endaweni engcwele, aplaye igazi, uzophuma endaweni engcwele, abaselela igazi lawo lempongo le, ali-aplaye laphana ey'mpondweni ze-althare lempepho, lapho kukhona amarekhodi ezono noma esono. Ngathini ukwenza lokhu kuthiwa kwenziwelani, uyahlanza. Ngicela ukufunda uverse 18 laphana kweLeviticus 16 verse 18. Uyakuphuma e-althare eliphambi kukaJehova, alenzele ukubuyisana, athabathe kulo igazi lenkunzi nakulo igazi lempongo, alibhece ezimpondweni ze-althare nxazonke. Uverse 18 lona. Mase sekuthiwa-ke okunye uzokwenza umpristi, okulandelayo uzobe sehambe yakule mbuzi ephilayo,
ebizwa ukuthi u-Azazeli noma i-scapegoat, avume zonke izono za-Israyeli, azivume ekhanda lale mpongo ephilayo. Ngokwenze njalo, ususa isono noma izono kwisanshwali lezi kade yilokhu zivunywa abantu. So usesusa lezi zono umpristi kwisanshwari, usezinikeza le mbuzo Azazeli noma le scapegoat. So u-Azazeli noma le scapegoat kwakufuneka sithwale zonke lezi zona kade zilokhu zivunywa zisala laphana kwithabanakeli noma kwisanshwari. So zonke lezi zono sezothwala u-Azazeli. U-Azazeli uthwala zonke izono zaka-Israyeli aze ayofa efele ehlane lapho kungekho khona muntu noma kwahlongasibi. Ukuthola lokho uma ufunda uvesi 20 kuya ku-22 khona lapha Leviticus 16. Eseqedile ukwenza leyi ndawo engcwele ukubuyisana netende lokuhlangana ne-althari, uyakunikela ngempongo ezwayo. U-Aroni abeke izandla zakhe zombili enhloko yempongo ezwayo, avume phezu kwayo bonke ububi babantwana bakwa-Israyeli neziphambeko ezonweni zabo zonke, akubeke enhloko yempongo, ayithume ngesandla somuntu olungiselwe lokhu, iye ehlane. Impongo ithwale ububi babo bonke, iye nabo kwahlongasibi, bayiyeke impongo ehlane. Amen. So lolu kwakuwusuku olwalubaluleke kakhulu la bantu bakwa-Israyeli okwakufuneka behluphe imiphefumulo yabo phambi kwaNkulunkulu ukuthi ngabe Nkosi yami bezihluphe bevuma izono zabo bekhuleka, otherwise ngoba bezoba umuntu owayengakwenzi lokho wayonqunywa ebantwini baNkulunkulu. Yathola uma ufunda uLeviticus 23 uvesi 28 kuya ku-29. Ngicela umzalwane awufunde ekhaya. Kwakubaluleke kakhulu ukuhlanza ithempeli lasemhlabeni noma isanshwari yasemhlabeni ngegazi ley'nkomo noma ley'mbuzi, yabona, noma ley'nkunzi. Kodwa khona ithabanakeli lasezulwini. Nethabanakeli lasezulwini nalo kubalulekile uba lihlanzwe, kodwa lona lihlanzwa ngani? Ngegazi likaKristu. Uma ufunda amaHebheru 9 uvesi 22 kuya ku-23 uyakuthola lokhu. Njengoba i-ministration yethabanakeli lasemhlabeni ibonakala, ichaza i-ministration yokuthi kuzobe kwenzeka kanjani kwithabanakeli lasezulwini. Yebo, uvesi 22 uqala kanjalo kumaHebheru 9 uthi, yebo, cishe zonke izinto zihlanjululwa ngegazi ngokomthetho, ngaphandle kokuchitha igazi akukho kuthethelelo. 23 Njalo-ke kwakudingeka ukuba imifanekiso yokusezulwini ihlanzwe ngalokho, kepha okusezulwini uqobo lwakho kuhlanzwe ngeminikelo emihle kunalena. Amen. So kusithini la? Kuthiwa kufuneka kube khona umehluko omkhulu. Siqhubeka nesifundo. Kufanele kube khona umehluko omkhulu la phakathi kwe-type ne-antitype. Ama-sanctuary angithi sithena khona eliyi-type, sathi khona eliyi-antitype. La umpristi kwethabanakeli lasezulwini ngathini, eminista unyaka nonyaka enza le nkonzo lena, uyabo. Bese kuthi ezulwini umpristi wethu omkhulu uJesu Kristu ophilayo uphilela khona ukwenza lokhu esenzela thina. AmaHebheru 7 uvesi 25 uma uwafunda athi, ngakho-ke unamandla okusindisa ngokupheleleyo abeza kuNkulunkulu ngaye, lokhu ephilela njalo ukubamela. Uyabo, uJesu Kristu lawo. So umsebenzi welaphana kwithabanakeli lasezulwini esikhundleni sokuthi udalwe wenziwe noma unyaka, cha, ngathini, unyaka nonyaka, is done once for all, yabo. Esikhundleni sokuthi ethabanakeli lasezulwini umsebenzi lokhu uphindaphindeka unyaka nonyaka, one grand cycle is allotted to it, yabo, in which it is done and finished
forever. Yabo. So unyaka, 1 year's round of service in earthly sanctuary represented the entire work of sanctuary above. Yabo. So kule tabernacle ekuthiwa i-type, yabo, ukuhlanzwa kwethempeli was the brief closing work, yabo, for unyaka. Itabernacle lemhlabeni leli esithena liyi-type, angithi. So ukuhlanzwa kwetabernacle noma ukuhlanzwa kwethempeli la emhlabeni wawusivezela ukuvalwa komsebenzi, yabo, wonyaka. Bese sekuthi kwi-antitype noma itabernacle esezulwini, ukuhlanzwa kwethempeli kuzokube kuwumsebenzi wokugcina kaKristu, umpristi wethu omkhulu kwitabernacle elisezulwini. Kwi-type noma kwitabernacle esemhlabeni, ukuhlanza itabernacle, umpristi omkhulu wayeza endaweni engcwele ukuzominista kwi-presence kaNkulunkulu ngaphambi komphongolo wesivumelwano. Mase kuthi kwi-antitype itabernacle lasezulwini, uma isikhathi sesifikile sokuhlanza ukuhlanza i-sanctuary, umpristi wethu omkhulu like inmena uzongena ungena endaweni engcwele once for all ukuthi enze a final end, ukugcina kwakhe umsebenzi wakhe wokunxusa on behalf kwi-behalf yabantu. So 2003 day kahle isiprofetho lesi sidizayinwe ukusikhombisa ukuqala kosuku lomsebenzi omkhulu wokuhlanza itabernacle lasezulwini kwisono. uDaniel 7 verse 9 verse 10, uDaniel 7 lona esiphuma kuwona ngoba njengoba manje sesekuDaniel 8. So uDaniel 7 verse 9 no verse 10 wakhona siyabona lapha ukuthi kwasekuhleli ihlalo, yabo, noma kwitabernacle lasezulwini kuthiwa kwahlalwa ihlalo. Usekhumbula izincwadi, kwahlala umdala wezinsuku, izincwadi zavulwa. Angithi siyakhumbula sifunde leyo verse. Siyabona ukuthi ukwahlulela kwaqala lapha kwitabernacle lasezulwini. Administration iphambu kwehlalo sikaNkulunkulu, uNkulunkulu Baba. La ku chapter 8 siyathola le phase siyachazwa njengokuhlanzwa ukuhlanzwa kwetabernacle, yabo. Excuse me. So lo msebenzi wokuhlanzwa kwetabernacle in reality, this is okay, thus this work of cleansing the sanctuary is in reality the final judgment, yabo. Ngoba sakhumbula kathi ukuthi sathi masifunda uDaniel 7 sasho ukuthi no, i-judgment eyenzaka lapha sathi investigative judgment kuDaniel 7. So kusaqhutshekwa nakho-ke lapho, yabo, ukuthi to determine the lost and the saved of all the earth and to make up the kingdom of Christ eternally. Amen. Ngisacela ukufunda uDaniel 8 verse 15 kuya ku verse 18 bese ngiyavala. Ngenhloso ukusivala lesi sifundo ngizosivala ngenhloso ukuthi kusekungesiyona intando yami uma ngenza isifundo size seqe ku-1 hour, kodwa kusuke sekuyinxa ya ubude baso. Ngizosivala manje, ngiza no-part 3 kwakho uDaniel 8 engikholwa ukuthi uzoba mfishane kakhulu. Cela ukufunda verse 15 kuya ku-18 uDaniel 8 bese sivala ngomkhuleko. U-15 uthi, kwathi sengiwubonile umbono mina Daniel ngafuna ukuwuqonda, bheka kwasekumi phambi kwami kungathi isimo somuntu, ngezwa izwi lomuntu phakathi kwe-ulayi elalimemeza lithi, Gabriel, menze lokhu baqonde umbono. 17. Wayesesondela lapho ngimi khona, lapho esefika ngashawa luvalo
ngawe ngobuso bami, kepha wathi kimi, qonda ndodana yomuntu, ngokuba umbono ungowesikhathi sokuphela. Amen. Nkosi busisa ukufunda kwezwi layo esikhathini samanje. UJesu siyakhuleka. Amen. Baba odala amazulu nomhlaba, Nkosi yethu Jesu Kristu, siyabonga izwi lakho, sisazindla ngalo, sicela ukuthi wenze Nkosi ukuba litholele indawo ey'mpilweni zethu, sibe nokuqonda, sibe nokududuzeka, sizilinze ngalo lodwa ngoba lona lodwa uNkulunkulu izwi lakho athi uma likhulumile lishiye umuntu enolwazi, lishiye umuntu enokuqonda, elinamandla okuguqula impilo yomuntu. Siyawucela umoya wakho ngazo zonke iy'khathi ukuthi ube nathi Nkosi. La maqiniso angasakhulunywa, angathandeki indawo, uNkulunkulu wenze siwathande. Siyazi ukuthi uma siwamukelile ney'mpilo zethu ziyoba wofakazi ukuthi Nkosi usukithi, kuyohlanzeka ingaphandle nengaphakathi lokuphila kwethu. Asizukuba yilaba abantu abathi ufuna inhliziyo kuphela, sibe senza imisebenzi yokungcola, sihamba ngokwenyama nezinto ey'hlazisayo ezithi abantu abangakholwa uma bey'bona zenze bezizonda amakholwa. Kodwa impilo yethu Nkosi, nobani na uyobona abantu abehlukile ukuthi wobani laba kuthiwa isizwe saNkulunkulu sizahlukaniselene, sizonda amanyala nakho konke ukuhweka esinesimilo sasezulwini siphansi emhlabeni. Yeba nathi siyakhuleka, uJesu inkosi yethu. Amen.